wakhe ubaba isikhathini esiningi usethaveni hayi isikhathi sanjona baba bakholwa hayi akana sikhathi sokuhlala nalento uNkulunkulu ayilethile kuye ngoba lithi iBhayibheli ke uma uAdamu evuka ebuthongweni iBhayibheli lithi ke uNkulunkulu azangasho lutho kuAdamu kodwa uAdamu owathi lo uyinyama kodwa namhlanje sinenkinga yokuthi ke ubaba ushiya inyama yakhe endlini ayekwenye inyama esemkhukhwini leyo nyama kwenzeka ukuthi ayinana nendawo yokuhlala kodwa ke eyakhe inyama uyishiye eBhayibheli ke uyizwisa kanjani ubuhlungu inyama yakho bekasho lokho kubaba siphila la namhlanje esithola ukuthi abobaba babulala izingane siphila lapha ekutheni abobaba babulala amakhosikazi wabo siphila lapha ekutheni ke ususaba nokushiya umntwana nomalume ngikhuluma nawe nje ulimele enhlizweni yakho akabuyanga izolo uthokozisa kwenye indawo uzifila manje kwangaze ngathi kuyazwakaleka kodwa uhlupheka isikhathi kancane uthi kodwa siyaphuma la masiphuma la ngimazi ukuyomthola esebuyile yini bengizosho bobaba ukuthi ke ngasiyafunda ukuthi kuyini ukumthanda umama lithi iBhayibheli uNkulunkulu walithanda izwe othandweni kaNkulunkulu ngeze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa ukuthi bonke abakholwa yeye kwangabhubhi kodwa wena umzi wakho uyabhubha ukholiwe yezibazana lalela bazalwane ngikhuluma nabo befuna ukusho bababa ukuthi ke kunabo baba abashumayela ivangeli kaNkulunkulu abantu baphenduke kunabo mama abahleli kabuhlungu emizini ubaba akhuluma ivangeli elimnandi nelisizayo kodwa umela ngaphambili ufake ikhono lengufakile kodwa unezingane ezimbili la esontweni nalo mama uhlezi lapho umuzi usevikela isibongo usuvikela nehlazo ukuthi bazathi kuyibuya lo baba lo uyazi lalela Friday emsebenzini akabuyi ngomgcinela akabuyi ubuya ngosonto ekuseni sekafaka amajazi ayesontweni ashumayela ivangeli kaNkulunkulu ukuthi abantu basindiswe awukwazi ukuyishumayela into ongayiphili ngithi mina ngiyabonga ukuthi lo mama aganela kimi umngane wami lo bazali futhi ke sengiyenzile neconstitution yami mama Mdisi iprogram yami mhlawumbe ngasekuthiwa bathandisekho uma kuthiwa bathi uzokhulumela umngane uye uzokhulumela umngane because umngane wami akukho engigodlayo kuya akukho agodlayo kimi kuba nesikhathi la ngibona khona ukuthi kufanele maMkhumalo ukuthi ke ngimkhipha hamba yophula sabe sizile eThekwini sihambe sikhululeke anginana amahloni okuhamba naye ingakho ngithi ngiyabonga ukuthi ke egane kimi futhi ngiyabonga ukuthi ke ngithola unkosikazi onjengaye bengifuna ukusho kubaba babdolo ngifuna ukusho umntaka baba uyokusho siyasibalalela abomama bakhuluma yaqala lenkonzo umama makangena kwaqala nje uMamkhumalo uMamdlovu wathi wangena ifoni sengiyazi yakhala ifoni kaMama sengiyazi ukuthi uMamdlovu ngithe nangu lo mama ufonile uyafona futhi iyopheli hour bayikhuluma banoMamdlovu bangibuya sengidubile ngithanda ake ngicale ayawunana ya nakana nalo Ndlovu wangena kule nkonzo amen bazali amen ngiyabonga mntana uNkulunkulu akubusise ngibongele nababa ukuthi ukhethe kahle abenzayo iphutha ngoba abanye abobaba benza iphutha atheka phakathi athakusuye futhi ngifuna ukusho mntanami kuwe ukuthi umthobele
Una umakoti abangakwazi ukuthoba uthi makusha ezwe sekusha akahluleke ukuya kumama lo agane umntana akahamba ekhaya athi mama ujabulani mina ngisakhona futhi ke ubuke nomama wakho ngoba angakwazi ukwakhisa athi makhathazeke mntana ngibizela ujabulani ezela wrong position wrong position uyabona omama uMakaso bahlala kuze kube namhlanje bekunzima bekungasilula ngiyacabanga ukuthi ke ubaba Mabaso mhlambe beke ehamba usebenzela leThekwini engekhona ukubuya kuphela inyanga kodwa wakhona ukubekezela kunabo mama abazala omakoti bethu ngiyabonga uma mezala wayengithanda wathi noma iphelelwa impilo nganginethemba futhi ngakwenza konke kwakufanele ngikwenze ngoba ngazi ukuthi wayengithanda kunabo makoti bethu uthi ke uma kunenkinga umakoti angayi lapha ganele khona ekhaya ngiyafuna ukusho konke iBhayibheli elithi abafazi mabathobele amadoda wabo entweni zonke Jesus kunzima ukuthoba kwesinye isikhathi ugana umuntu uphumasilwe athengela la ekhaya qala egate qala ngegate qala uzukuthi ubaba usefikile sithi nathi mama ndise masifikile sizofuna ubaba umndise uthumela umntwana uthi Sipho biza uJabulani ngale uqabanga ukuthi mhlawumbe njengoba uSipho azobiza uJabulani futhi uJabulani uyazi ubaba lapha ekhona uJabulani uyozolanda ubaba umama umndise majikisa ikhanda usuke wabona uSipho wathi Sipho biza uJabulani uma vele uJabulani vele indoda nechef lechebe nayo Nyelo uJabulani lo akabonga uNkulunkulu amen bengifuna ukusho ukuthi ke njengoba usahlala naye salumphatha kahle oh yes njoba sekhona emaphutheni ayenzile mhlambe ngenzeka ukuthi awukhonanga ukukhuluma naye kahle mhlambe ngenzeka ukuthi uthe uyakhuluma ukuthi uyalungisa kanti ke nabo wenza wrong ake ubuyele emuva futhi ukuze ukuthi kahle kahle ilahlekephi yabona mawufika namhlanje nje ekhaya wathi uyazi ukuthi umntwana ubiza ngo-Uber ake ufike namhlanje uthi baba ethukwe naye cha akabonga ngake ngathi ngelinye ilanga no mama ngizokhuluma ngaye ngoba nguye oseduze nami amen mhlambe ukungibiza ngegama wagcina mhla ngibona intombi enhle nami ngiyibika angicabanga bazalwane ukuthi igama lami uyalazi angiqangazi angazi mama baso angazi ukuthi igama lami uyalazi ngisemsebenzini ngisekhaya ngoba angazi ukuthi igama lami yazi ngomunye unyaka sengizohlala phansi ngicela nje uphethe iBhayibheli bese ngifundela lo muqa uzombona number 1 2 3 bese uyapha incwadi waseKorinte bokuqala isahluko sika7 ubukela nje isihloko no 1 2 3 4 bese ngihlala phansi ake ngixoxele nayo indaba ukuthanda angisho manje namhlanje bazalana ngifuna nje ukuthi motivate ngokuthi babudolo sihlala kanjani namakhosikazi ethu enye inkosikazi awukhona ukuhlalisana naye kahle uthi noma usemsebenzini usochayisa uye ekhaya uthi inkosi yami sengiyakhona vele uthi ungena nje emnyango uthethiswa amaqala ungena nje emnyango nje akwakasho lutho uthethiswa amaqala amen sithi ngahlangana nalo sisomuhle angikhumbula ngelanga lodwa engibiza ngegama
ngubheki kuye mangabe ngiphambene naye ngikunikeza i-tip maMdolo ukuthi mangabe khona lapho engaboni kahle noBabdolo kungaze kubona abantwana ukuthi uphambene nobaba umama kwaze wangena phansi emhlabathini ubaba kaze ngibabone mina bemile bebhekene so kodwa ngokukhula nathi sesikhulile besimbona ubaba ukuthi kwanoMaMdolo namhlanje ngathi ibembelele uma singaboni ngokubona kunye yazi ukuthi ngiyozwa ngapha Mdolo ngiyozwa ukuthi angibize ngesibongo akangibizi ngesibongo ngubheki kuye nguyilonke lamagama udedi lonke lama but mana bekukhona la singabonanga khona ngiyothi sithi singakhuluma athi asimasango Mdolo sekukhona okungasira sekufaneleke manje ngishintshe igiya yangiye ngaphandle ngikhaya umoya ngiyilule ngikwazi ukubuya ukuthi ngizolungisa le ndaba kaMasango uma sengibuye sengilungisa le ndaba kaMasango kodwa ngiyakubhejela sokuthi sesiye egumbini lethu isiphelile indaba yokuthi ke Masango sekudedi sekulungile ithiphu leyo engikunikeza yona baba wami Mdolo ngicela uphethe iBhayibheli angifundele 1 Corinthians chapter 7 verse 1 2 3 4 aqale isihloko iziluleko nemithetho yokugana ekugananeni kunemithetho yakhona umuntu akangeni nje eganeni afika ahlale anethezeke kube mnandi uthi angafika eganeni uthoba uvuke nemithetho yasekuganeni kuhle kwamakoti uma efika emzini uhlalisa egedini atshela izindaba zala ekhaya ukuthi la kwenziwani futhi 1 maqondana nalokho enalo bamakho kuhle kumuntu ukuba angamthinti owesifazane 2 kepha ngenxa yobufebe akube yilowo nalowo abe nowakhe umfazi nalowo wesifazane abe neyakhe indoda ayinike umfazi okumfaneleyo nomfazi enze njalo endodeni umfazi kanamandla phezu kowakhe umzini kodwa yindoda enayo uma kugananwa kuba nezinto ezisherwayo emgananweni bengizothi emadodeni ungayithathi inkosikazi ngoba uvukelwe yinkanuko uma kuphela inkanuko uzohamba nomfazi ngoba awuyanga kuye ngoba umthanda noma kukhona okufanelekile kuye lithi iBhayibheli ke maqondana naloko nalotshela bona kuhle ukuthi indoda ibe nowayo umfazi iphi indoda eshayisa amabonda uthola umama nje asola imali yetswayi kodwa uganile uzungidlulisela lamazwi ubaba wethu uNdlovu umtshele ukuthi ke amandla akhe akuwe amen indoda ishana 4 yabafazi iyakholwa inkosi uJesu sihlanganyela nayo la ebandleni kunabantwana la esontweni abazalwa umfundisi kunabantwana la esontweni abazalwa ibishop kodwa liyashumayela ifake lalela namhlanje alithi iBhayibheli ke owesifazane awakha amandla sendodeni funa amandla wakho lapha khona nawo amandla wami anawo amandla sengiyobona mhla uNkulunkulu esihlukanisa ukuthi ngiyawathatha yini amanye amandla Maqolo lami lokugcina ukhona ngolosithathu uyongena ubatshela bobaba ukuthi sikhathele abobaba abasithele ngathi yes haleluya ababulali ingane babulale nabafazi ngegama lethu asikulwele lokho babudolo namhlanje nabo baba bakhona ukuthi masingavumi ukuthi ke kuphume umphefumulo womuntu wesifazane ngegama lethu sisithe ngeBhayibheli
sibanikeza amakhosi ethu ukuthokoza. uNkulunkulu akanilonde ngilizwile leli bandla lekhaya lethu uma liqala wangena umama sibangena bonke abazalwane ngiyalilalela nami bakhuluma ngithole ithuba nami ngikhulume basiphile ithuba ngolosithathu ukuthi nathi siyakhuluma ukuthi imizi yakha kanjani. Ngisafisa namanje bangathi ngahamba lishone nakwezinye indawo ukuthi ke bayathanda abantu besifazane. Haleluya. Thobele indoda yakho usisi. Ngiyafisa ukuthi abantu abakhona abasivakashele haleluya abazalwane bonke bazi inqubomgomo yebandla lasekhaya lethu. Haleluya. Baqonda ukuthi ma kukhulunywa ngekhaya lethu kwenziwa la ekhaya ngoba ikhaya nekhaya linomthetho. Haleluya. Lesi sikhashana nje samanje ngizodedela umama wami umama uDolo egameni lika Jesu. Haleluya. Ezoveza inqubomgomo yebandla lasekhaya lethu noma yenhlangano angibeke kahle yasekhaya lethu ukuthi kuhanjwa kanjani ekhaya lethu ngoba masifika ekhaya sinomthetho. Asisukumiseni umama uDolo egameni lika Jesu. Ngokukhethekile ngithanda ukubingelela ubaba uBishop Masango lo Lady Bishop egameni lika Jesu waseNazaretha. Ngibingelela ubuholi bonke sinabo egameni lika Jesu waseNazaretha. Ngibingelele bonke abomama basekhaya lethu nabasivakashele egameni lika Jesu waseNazaretha. Ngibingelele abashayelayo noma abashiya endleleni egameni lika Jesu. Amen. Ngibingelele iworship team yethu esihlabelele kamnandi egameni lika Jesu. Ngiyabonga nakuwe sesikade umama Donsela Mamzulu, siyabonga kakhulu ngani uNkulunkulu azanenze kahle. Ngibingelele bonke abobaba abaphakathi kwethu egameni lika Jesu. Haleluya. Ngibingelele isithandwa sami lenemuva egameni lika Jesu. Amen. My King. Amen. Haleluya. Iloko esifundiswa kona ekhaya lethu ukuthi sibabize ngabakhosi. Haleluya inkosi yami. Amen. Ngime ngaphambi kwenu umama Mdolo uye lo rasayo ekhaya lethu. Haleluya. Athi ngeleni ngithandaze. Haleluya. Ngeleni nifakezele izwi. Nithuleleni. Namhlanje niyambona ke. Haleluya. Egameni lika Jesu. Bazalwane, isikhathi sesihambile kakhulu. Ngizochaza
ngekhaya lethu. Haleluya. Sinabazalwane ngokuqala ababuya eSwaziland abakhona kule group. Sinabazalwane base KZN, sinabazalwane base Middelburg, sinabazalwane base Balfour, sinabazalwane base Thema, sinabazalwane base Tsakane, sinabazalwane base Danota, base Litchville, base Davidton, Vosloorus, Spruit. Nawe duduza ukho mncinyane neduduza egameni lika Jesu waseNazaretha. Angazi noma khona ngimshile wasekhaya lethu ongekho kule ndawo ezikhona. Haleluya. Ikhaya lethu igqwele indawo zonke. Haleluya. Noma abanye bangaphumelelanga kodwa egroupini sinendawo eziningi ezahlukene. Ngizochaza ke ngevision nangemishini yekhaya lethu. Amen. Ikhaya lethu bangcwele sebachazile abanengi kula kwakhiwa khona ubunye bamabandla. Amen. Ngibingelela umama wethu, umama okwabantwana bami, uPastor Bayilani ithi mayisandla nje. Haleluya. Ugogo wengane zami nobazalwane. Haleluya. Siyambonga uNkulunkulu. Haleluya. Ikhaya lethu umbono walo ukwakha amakhaya ahluphekile, ahlakazekile, abhidlikile, alimele, anganakuthula. Haleluya. Amafamily alwayo, ezindlini zethu kuliwa, kungazwana abazali nabantwana phakathi emshadweni. Haleluya. Umoya wokungazwani even nasemabandleni kwakhiwa konke ekhaya lethu. Haleluya. Ubunye bamabandla ahlukahlukene njengoba nibona sikhona la namhlanje sihlangene yiteam sebaqhazile ekhonza uNkulunkulu egroupini emafonini. uNkulunkulu asimkhonzi Sunday kuphela kodwa ekhaya lethu uNkulunkulu simkhonza from Monday to Sunday. Izwi likaNkulunkulu lifundwa from Monday to Sunday. Sithandaza from Monday to Sunday. Asithithi iBhayibheli Sunday kuphela seligcwele idust. Haleluya. Ikhaya lethu sikhuthazana ngokuthandaza ngoba masemakhaya uyayulahlekelwe nakuthandaza. Ungasabi nosikhathi noNkulunkulu. And uNkulunkulu ufuna ukuthi siconnecte naye. Singaconnecti naye only Sunday kuphela. Haleluya. Ekhaya lethu ke yilobo bunye esakhana ngabo ekhaya lethu ukuthi simabandla masithandane. Haleluya. Sikhonza uNkulunkulu oyedwa yilobo bunye esebakhaya ekhaya lethu. Kunenqubo ke kunonqubomgomo ke wekhaya lethu ukuthi inkambiso yakhona sihamba kanjani ekhaya lethu. Haleluya. Ikhaya nekhaya linomthetho wakhona owenziwayo. Haleluya. Sinomthetho ke nathi ekhaya lethu ukuthi sikhonza kanjani. Inkonzo zekhaya lethu kuqala umthandazo 12 midnight ebusuku until 6:30. Siyangena from 12 yakhulekwa. Wena uzozenzela isikhathi sakho kuzo zonke lesikhathi from 12 to 6:30 ukuthi uzongena isikhathi bani ukhuleke. Asifuni umuntu ozokhulekela engubeni ngoba uyezwakala efonini uNkulunkulu Jesu khahleli ingubo. Khahleli ingubo. Nyamshiba Abdolo uyazi. Ngiyele ekhoneni lami ngiyothandaza kahle khona noma ngimqeba ngasezwa. Haleluya kuNkulunkulu. Haleluya. Siyakhuleka ke from 12 until 6:30. Inkonzo yomkhuleko imigomo ke leyo yasekhaya lethu. Wena uyakhetha isikhathi okhuleka ngazo kulezo ikhathi lezo asikhetheli. From 6:30 awusangeni umkhuleko. Ungena indumiso siyadumisa. Yes. Very serious. Kuyadunyiswa ekhaya lethu njengoba ubona badumisa la. Siyadumisa from
6:30 to 7 o'clock. 7 o'clock ungena izwi lenkosi. Sine program eyenziwayo from Monday to Sunday. Ukuthi from Monday kungena uMama Mabaso, Tuesday kungena uMama Dlomo, njalo njalo until Sunday 7 o'clock ungena izwi lenkosi. After izwi lenkosi siyangena sisupporte izwi lenkosi until 12 o'clock. Usho ukuthi wena uzuNkulunkulu athini. Ukhulume na uNkulunkulu wathini ngalezwi. Ngalo mama bekashumayela ngosuku. Asithuli umama omunye makangenile wafaka izwi lenkosi. Siyangena sibonge izwi silisupporte. Usho noNkulunkulu akubekile enhlizweni yakho ngalezwi lelo until 12 o'clock. 12 o'clock sifaka ama prayer request. Inkinga zinengi. Izwe lethu lonakele. Izwe lethu igcwele ama drugs. Abantwana bethu babhema lezinto. Uyangena ke ngo12 o'clock sikhulekela lezo zinto. Inkinga zonke ezikhona. Nawe nangabe unenkinga, unabantu obathintayo uMama Dlovu nokuthinta mina eqeleni usho ukuthi ngicela abamama basekhaya lethu ngo12 bakhulekele nayi inkinga yami. Ofuna ukuthi siyikhulekele. Siyakhuleka ke ngo12 sikhulekela izinkinga until ngo2 o'clock. 2 o'clock asisa faki izicelo ke. 2 o'clock abangakhonanga ukungena bafakazele izwi bayaqhubeka after 2 bafakazela izwi lenkosi nababuya emsebenzini. Akekho ke lona ozothi mina anginathuba ngivalelekile. Nosebenzayo uyamkhonza uNkulunkulu kule group. Hallelujah. Uyalithola izwi lenkosi abuye emsebenzini angene egroupini afakazele izwi. After 2 sifakazela izwi abangatholanga ithuba until ntambama ungangena ukhuleke ngendlela okhuleka ngayo until siyolala uvumelekile. Hallelujah. Bese ke sinenkonzo ezenziwayo during the week. Ngaphandle kwale ya Monday to Sunday. Tuesday sinamadodakazi la ekhaya lethu niwabonile amanye wakhona akhuluma. Tuesday kunenkonzo yamadodakazi 6 o'clock kune program eyenziwayo for inkonzo yamadodakazi. 6 o'clock kuba khona okhulekayo. Half past 6 kube khona uzokhulekela izwi eliyongena ngo7 o'clock. Ngo7 o'clock kunesifundiso esingenayo kufundiswa amadodakazi wasekhaya lethu. Mawuyindodakazi uphila kanjani? Uziphatha kanjani? Umkhonza kanjani uNkulunkulu? 7 o'clock kungena izwi. 7:30 siyenza into kuthiwa i-group chat. Singena ku-group chat siyajoina lapho kupanel. Siyakhuluma sonke siyazwana. Kungena imibuzo umuntu omushabuze le afuna ukuyibuza bese uyaphendula. Bakhona bomama, bakhona bolady bishop bayaphendula lapho. Inkonzo ya Tuesday leyo. Wednesday kwakhiwa amakhaya ngaso futhi leso sikhathi ntambama ngo7. Makuphela kushumayela ngo7 7:30 singena ku group chat. Kuyashukwana ke lapho. Ziyabuya amakhaya nenkinga, abomama banenkinga, nama single parent singena nawo sihlanganela nawo. Ama single parent sihamba nawo kule nkonzo le nawo anezabo inkinga. Sisayihlela futhi yama single parent no lady bishop inkonzo zabo separate. uNkulunkulu futhi yosisiza naloko. Kodwa kwamanje sisahamba sonke nama single parent kule nkonzo yokwakhiwa kwamakhaya. Hallelujah. Ngoba asikhulumi ngomshado kuphela, ekwakhiweni amakhaya ziningi ifundiso esifundiswa zona ekwakhiweni amakhaya eziwafakayo nawo ama single parent. Masiqeda ukufundisa ngo7 7:30 ke kuba nenkonzo yemibuzo, kuyabuzwa lapha ama question ayaphendulwa. Ngolosine inkonzo yobuholi njengoba sekashilo omunye womholi. Ngolosine ngo7 inkonzo yabaholi abomamfundisi.
kunzima ukuphatha ibandla, kunzima ukuba ungumfundisi, kunzima ukuhola. Haleluya. Abanye basesebancane eholeni kufundiswa abaholi ukuthi mawumholi uphila kanjani phakathi kwebandla, uhamba kanjani umholi. Bese masiqeda siyemibuzweni, nathi siyangena singabomama bebandla sibuza imibuzo ukuthi umfundisi makahamba kaso phakathi kwebandla sikenza kanjani. Nabomama mfundisi babuze ukuthi abomama phakathi kwebandla mabenza kaso senza kanjani. Zimnandi lezo inkonzo, siyafunda okuningi phakathi kwazo. Angazi noma khona ngikushile Ndlovu kuloko engiqhazile imigomo yebandla lasekhaya lethu. Kakhulukazi ke ngithanda ukusho ukuthi inkonzo sihlonipha kakhulu ekhaya lethu inkonzo ka7 ekseni Yesu lenkosi. Asenze ezinye izinto sithi thula inhliziyo silalela uNkulunkulu, asafaka imithandazo kodwa silalela uNkulunkulu ukuthi ukhuluma nathi uthini. Ngizothi kini abathandayo ukujoina namhlanje ikhaya lethu bazobona uMamdlovu noma babona uMamdolo. Haleluya. Nishiye ama-particular wenu, amagama nama-phone number, nibe amamember wasekhaya lethu. Okuningi nokuthola ngendlela seningenile phakathi enhlanganweni. Amen. Jesu. Haleluya. Ngizodedela yena umama umkhusana badumisi bamphakamise. Haleluya. Ingoma
ngaphandle ukusho isikhathi bazalwane ngithanda ukubingelela umama Lady Bishop Masango kanye nobaba ngibingelela uPaul bonke okukhona ngibingelela bomama ngibingelela bobaba ngibingelela amadodakazi ngibingelele kanye neinsizwe ezikhona haleluya bazalwane angeke ngisangosha isikhathi ke ome ngaphambili umama Khusane umakoti osesemncane haleluya bazalwane nami ngiyafunda ekhaya lethu haleluya sisesebasha emshadweni indaba yokuthoba sisayifunda siyazi ukuthi indaba yokuthoba for thina inokuba nzinyana mama sanga tuthoba kuzo zonke izinto zonke izinto so yeah sisadingana ukuthi ngene kuline yokuthoba sisekhona amakobanyana haleluya indaba yokuthoba le inzima usuku ungazi ukuthi lokuthoba kanti yini uthoba kuphi makwenze njani haleluya bazalwane ngiyadlula lapho ngizocela umnikelo bazalwane ngizocela sivule izwi kuMark chapter 12 sizofunda uverse 41 ukuya kuverse 44 ngizocela uphethe ngesizulu angifundele yona uMark chapter 12 verse 41 to verse 44 ikhuluma nga the widow's offering amen umnikelo womfelokazi wayesehlala phansi maqondana nomphongolo womnikelo wabuka isixuku sibeka umnikelo emphongolweni abaningi abahlebileyo babeka kakhulu wasekufika umfelokazi ompofu wabeka amafadini amabili okuyisitebele wayesebabiza abafundi bakhe wathi kubo ngiqinisile ngithi kini lo mfelokazi ompofu ubekile kakhulu kunabo bonke ababeke emphongolweni ngokuba bonke babeke kokuchicimeleyo kwabo kepha yena ebempofu bakhe ubeke konke anakho bonke abephile ngabo haleluya bazalwane amen bazalwane ngizothi indaba yomnikelo ijulile kakhulu haleluya sihamba nomama la uLady Bishop Masango indlela anikela ngayo bazalwane yamangaza sifunda okukhulu la kuye amen bazalwane unikela konke okuye njengoba kushiza ukuthi lo mfazi wanikela akho konke okuye amen bazalwane indaba yomnikelo ijulile ngalendlela yokuthi ngathi mawunikela kungaba khona into oyizwayo amen haleluya bazalwane lithi iBhayibheli kusimo lesa somfazi obekopha wathi makathinto ingubo kaJesu khona into yaphuma kuJesu amen baningi abantu bebemthinta lapho uJesu kepha wathi makathinta lo mama lo wathi khona okuphumile la kimi amen bazalwane uJesu ubheka inhliziyo ubheka imotive uthi inhliziyo yakhe injalo umunikela haleluya bazalwane sithola indaba la uJesu uhleli nabafundi bakhe ubheke on the other side kuza abantu bayanikela abantu abahlukile khona nalaba ke aba rich bayanikela bayafaka esitsheni kepha kuza lo wesifazane lithi iBhayibheli she was poor wafaka naye esitsheni le mali lebekasele ngayo uJesu akhuluma nabafundi bakhe athi niyambona lo wesifazane unikele ngakho konke okwakhe that's why lithi iBhayibheli kumele simkhonze ngeqiniso nangomoya mawunikele uyasinikela bonke haleluya bazalwane umnikelo it's all about ini sacrifice nefaith haleluya bazalwane two things kumnikelo sacrifice kumele kube khona into esacrificeayo ebese uyakhola ukuthi kuzoyenzeka amen bazalwane awunikeli ngoba uexpect something kodwa unikele ukuthi noma ngabe isiphi isimo uJehova makafuna yenza ngendlela yakhe makayenza ngendlela yakhe haleluya bazalwane so ngizondlalela ivideo lana ngizonibonisa umnikelo oqala esiyenzile njengekhaya lethu njengoba kuvision na kumission yethu ezinye zezinto sifuna ukuhamba sinikelela abazalwane amen asifuni kuba inhlangano nje engekho practical
Sifuna ukuthi emphakathini kubonakala ukuthi uJesu inkosi uyaphila. Amen. Ngizocela ukuthi sibukele lana isikolo lana besiye kuso. Sihanjela umama leli bishop nobaba phambili. Isikolo lesi esilapha eTsakane. Konje igama lesikolo yini? Sizuzile. Yonikela ngeincathulo. Haleluya bazalwane. Sizobukela nje kancane. Amen. Cela ungidlalele ba. Elungele ku video khona nje I video la sebabanikeza khona. Lana kulana besihlika khona incathulo ezinikeliwe bayikhaya lethu. Bengifuna nje bazalwane nibone nje ukuthi inhlangano izimisele ngaloko ukuthi sifuna ukunikela emphakathini. Amen bazalwane. Noma ingasavelanga kahle kodwa bengifuna nje nibone the bigger picture. Amen bazalwane. Ngicabanga ukuthi siyabona. Haleluya bazalwane. So sizocela umnikelo lana ukuthi inhlangano iqhubekele phambili ngoba inkonzo sisazoba khona. Amen. Sazohlela ezinye inkonzo ukuze sikwazi ukuhlangana. Inkonzo zamakhapuli, inkonzo zama-single parents, amadodakazi, zeinsizwa kanjalo kanjalo. Amen bazalwane. Singeza phambili sinikele ngicela ingoma. Amen. Siqonda ekhaya lithini ke Siye kingalo sona asikholana sokona Ngizoqhubeka ngenkonzo yomnikelo bazalwane sizobusisa mase ngicede konke. Amen. Njengoba ngisho ukuthi ikhaya lethu ikhaya la sikhonze kakhulu inkonzo yomnikelo. Amen. Sikhethe abogogo ama-elder bethu 70 years above. Okwamanje sesenabo mama abayi2 abana 70 years kuya phezulu. Amen bazalwane. Yazi ukuthi bakhona bezayo.
Hallelujah. Mamtsakha uyeza na ungena ku-70 next year. So ngizobabiza bazowamukela lezipho lezi sithathe isithombe nabo. Amen. Ngathi ngeke bafike phansi. Ngizocela ngokuzithoba okukhulu umama uMakhafula nomama Mabaso beze ngaphambili. Amen. Hallelujah. Kusobo wana makha apiwe bazalwane. Amen. Abo mama bazoba namazi nje ashort wokubonga. Amen. Amen. Amen bazalwane. Ngiyangibingelela futhi. Jesu Kristu. Amen. Ngiyabonga. Bonga kakhulu mama. Mama Sami. Jesus. Ngibonge nakuba basana. Ngoba ngiyazi ukuthi lokho okwenzile uthathe ekhaya lomsana wathi uzonika lezabhoka eziphakathi enkonzweni. Ngiyabonga nje ngizakwenza uNkulunkulu engathi angibusisa abusele ekhaya leli. Amen. Amen. Yakhakhazela iyakhuluma. Hallelujah. Amen. Ngiva ngifikela umunyu. Into yenziwa umama lady wethu Bishop Masanga. Amen. Isengathi kuye umama wakho wakuzala uphuma esithini sakho akabonanga ukuhlo benzayo ebantwini. Siyabonga bomama bekhaya lethu. Uyeke lokho kongena noma isikhathi bani bangashosi. Koko thandi Makhafula uye lo. Abasho ngiyangenela nje mina. Phela ngina 80. Angiba ukuthi ngiyajova bese ngihlele emasofeni ami ngihleli. Bese ngiyangena. Uphi umama lo Mamdlovu. Hawu yazi ngithi umama ongangambi sibaka uke wathi umama masiphonsena amanetho omkhuleko emabandleni ekujuleni. Jesus. Izwi lenkosi lithi lapha eJopa izenzo 9:36 kwakukhona umprofetikazi ogama lakhe uDo. Jesus. Wayenemsebenzi emisha yenzayo. Wayephaba mpofu bonke.
omama basekhaya lethu nami ngomunye ugogo ngizingele ninganginaka uyashuba mama athi ugogo myekele nangene noma nini asiphonsana amanethe ejuleni ngoba izile nkosi lithi sinompristi omkhulu odabula amazulu osinakelela ngisho ebuthakathakeni bethu Haleluya. cela abantwana bami ningangithinekeli noma ngene noma ngobani hayi bangena abamama laba bekhaya lethu abamama abangakangeni mabangena baguqa kuze kuse kubhoboka isimende amasiramika kubhoboke baloko bambizile lo ngabonayo akhulekela abantwana bethu angiyakuzwa mama mina ngithi umama ongangami siyabonga bomama bethu all right mama sana nobaba sana ikhuleke nendalo yenu Dr. Noma 28 uma umlalela nokumlaleli uNkulunkulu uyabusisa ngisho iqobo la abusise ngisho inzalo yami abusise ngisho ikhaya lakho nami ngifuna ukuza kuzoshuda lapha ekhaya bayibone uNkulunkulu nenhle kahle ngiyabonga bomama laba amantombazana ayithu usesi noThobo abomama bekuwabakhozi wami mangibabona ngiyabakhumbula amen yebo Hallelujah. thatha isikhathi Hallelujah. Amen bazalwane. Ngicela uBishop Masango azosifakazela umnikelo yonke. Amen. Amen. Ngobonga ngani enkosini ngingena lutho ngingena lutho ngobonga ngani enkosini ngingena lutho Baba wethu namandla wonke isele Nkosi yethu Jesu izwi lakho lewukukhanya izwi lakho linamandla baba egameni lika Jesu waseNazaretha nawo lomnikelo uNkulunkulu oyingcwele sibusisa lezo zandla baba wethu ingcwele lapho eziphuma khona phinda uNkulunkulu onamandla wandise konke egameni lika Jesu waseNazaretha sinethemba lokuthi konke sikwenzayo sikwenza ngoba wena uNkulunkulu uvumile banikeza amandla baba wethu oyingcwele baba vula indlela iqhubeke njalo hambe endleleni benokwethemba nokuthi wena ukhona uNkulunkulu ophilayo baba uyoba nabo busisa wonke lamakhaya uNkulunkulu onamandla wonke kusukela manje kulesi sikhathi siyala uSathane namandla akhe sithawanako isabelo sokuphazamisa imizi uba uNkulunkulu engcwele ingakhuli ilalele izwi lakhe egameni lika Jesu waseNazaretha manje naphakade udingwana sibani ngo uJesu akudingwana sibani uJesu linanga lethu uJesu linanga
Inkosi yokuthula eyadela ubukhosi bayo yona yodwa yehle emhlabeni ngenxa yothando. Uhlula ukuthanda umakhelwane wakho. Uzoyithanda kanjani inkosi? Ngithi ungangithanda kanjani uhlula ukuthanda oseduze kwakho. Jesus. Aqondele ukushumayela abazalwane. Nginodatshana nje ufushane. Mungangibhekisisa kahle ngigoqe zonke into zami. Ngoba lento engizoyisho ngiyayiqonda. Haleluya. Isengqondweni yami, isenhlizweni yami. Haleluya. Izosukumisa inkunzi malanga. Haleluya. Ezokhulumela uNkulunkulu. Haleluya. Ezogashula amaketabo. Makabonga uNkulunkulu egameni likaJesu. Uzohlukanisa izinto makabonga uNkulunkulu. Haleluya. Hamba endleleni fanele kwehluke. Mawukholwa. Makabonga uNkulunkulu. Ngiyacela nje ubhuti wami lapha emuva ukumbona. Haleluya. Ngijabulile mangimbona enhlizweni yami. Uyangikhumbuza komama Madonsa. Uyakhumbula ni mama uNdlovu? Ngithi muhle uNkulunkulu endleleni. Ngiyacela nje mfowethu isikhathi esifushane nje ke ngilande nje umlando wami nawe. Ngisho wena impela ongibhekayo mntaka baba. Ngiyacela egameni likaJesu. Kunomlando nje ngifisa ukwedlulisa kafushane egameni likaJesu. Ngisithutha ke mina somthandazo. Angikwazi ukuhlabelela Jesus. Ngathi ngibizela ukukhuluma nje. Nalambekwe khona ihloniphile. Akusiye iplatform yami. Bazalwane ngathoba ngoba ngazi ukuthi ngizothini. Bakabonga uNkulunkulu. Kodwa nje khona lapha engisithushana khona engicishe ngazuthi ngathi ingqondo yami yaphambana. Noma ungangibeka nontanga wami ungacisha ungiphike. Haleluya. Uma seziye entabeni emkhulekeni wasentabeni. Haleluya. Lapha elithizwe lenkosi ma uNkulunkulu eyobeka imithetho entabeni yaseSinayi. Athi Moses ikhuphuka intaba yaseSinayi kungakavudli umuntu ngaphansi nankomo nabebusi nabani. Bina Jehova uNkulunkulu kaIsrayeli yoyibeka imithetho. Uthi ke uNkulunkulu kuMose uthi baza ibhebhe zamatshe. Haleluya. Elithizwe kaNkulunkulu these phezulu zenzeka izinto. Ngizothi ke ngelinye lamalanga abazalwane ngizosukumisa uhlobo engelichazelwe mbewu luka mama nami engahluleka ukulichaza. Mhlawumbe bakumasango nje bethu umngane wakhe emchaza kangcono. Mina mhlawumbe ngamchaza kuphelele endleleni. Kodwa uNkulunkulu owazi umuntu. Ngisho njalo mama Lady Bishop Masango. Ngithi noma umuntu angathini ngami kodwa khona owazi umama uNdlovu. Amen. Munye baba Masango. Ungasho ukuthi mntana wami ngiyakwazi endleleni uthi uyaphambuka ngelinye ilanga ungibone endaweni engafanelekanga. Nakulokho ebengikhuluma ufika uthi mama Masango kanti kuleya ngani uthini? Kodwa munye umuntu owazi umuntu. Haleluya. uNkulunkulu ochaza umuntu kangcono ngoba hleze lento engiyikhulumayo kakusiyona. Kodwa ngale makhoneni uJehova uyayazi inhliziyo yami. Haleluya. Ngiyayihambela. Mama Mdise. Amen. Ngelinye lamalanga siyamemana nje semthandazweni wasentabeni. Ekseni nje lithi malithi khashilanga siphezulu entabeni siyothandaza. Haleluya. Mina kuyangazi kumama uMkhusane mase ngihamba ngiyafohla. Itsakane ngaqhamuka ukuthi ngizoqhamuka ngibone ngiqhamuka ngapha. Haleluya. Ngifohle nje ngendlela engithanda ukuqhamuka ngayo bese ngiyaqhamuka. Saqhamuka mama Mdise soku siyaduka siyabafuna mama entabeni sathe safika. Sithe masiphuma entabeni. Haleluya. Ukuthi ngihamba ngani ngiyafika ngane Phosphorus anginandaba. Enginendaba nakho ukuthi ngenze njani isuthi. Haleluya. Bathi mabephuma omama indlela zabo iseduze ini mina ngedwa. Kodwa ngiyafika ePhosphorus. Bese sihamba nomama Mdise. Esengibeka nje ephuthuma samwe bese ngibeka half bese hayi asimisele imoto mama Ndlovu. Bese sayimisa. Kanti simisa umfowethu. Haleluya. Ma lendoda ngingene emotweni yayo bazalwane. Ngiyuhlanyanyana nje uthi awuni uyaphi ekseni kangaka bomama. Ngithi hayi thina sizinhlanya zenkosi nje. Ngiyabathanda nje omama bagijima bamasha egameni kaNkulunkulu abazilima nyana. Ngoba khona into esilimazayo sihlakaniphile ezintweni zethu. Kodwa simncinyane ezintweni kaNkulunkulu. Uma nje singamema nje isithi sikhupukele entabeni nomama babeka lokho. Babeke lokho.
society ekolova ngoba uhlonipha umthetho wani we-society kodwa kaNkulunkulu umthetho unjani kodwa ne-shelter uyadla ubusiswe ngobusiswe ngakodwa uNkulunkulu asimthandi uNkulunkulu siyashoda ngaye bazalwane ngithi-ke kubhuti uyazi njengoba ungibona nje ngiyabafisa omama kuba ngathi kugcwele la entabeni omama nje abahlanyayo evangelini athi nje yazi nomama asho nje kanje ubhuti wami athi mina mama yazi nomama nginomama omthanda uNkulunkulu engathi mangahlanganisa naye angeke uzubhilive ngathi lethi inombolo anginikeze ubhuti le nombolo mhlambe kwangithatha bhuti 2 weeks ngaphinde ngabuyela emva kuwe ngathi hayi leya nombolo wathi uzokunika yona iphi wathi na mama ngikunikezile ngabuyela back uma message ngayifumana ngase ngihlala phezulu kwayo ngafona bazalwane wathi nje umama khuluma nobani ngathi hayi ngomama uNdlovu kanje mama ngibhizi ngiyomuntu obhizi kabi ngiyomuntu nje ongenathuba ngathi mama kulungile leso sikhashana sakhe esincane ithutshana nje ngiyathanda ukuba nawe haleluya emthandazweni singomama abahlukahlukeneyo ngaxosha bazalwane ngiyamangala omama Mdolo sebelenga kangaka omama Khusana omama Mabaso ngangingedwa ngidobhela bazalwane ngayixoshela nansa inhlansi kaNkulunkulu ibulldozer haleluya ikhathapila makabonga uNkulunkulu egameni likaJesu ngayitholela ngomfowethu haleluya egameni likaJesu ngaxosha bazalwane esiphakame sonke siphakamisa uMamasako egameni likaJesu siphakame sonke sazosukuma uMamasako Jesus. Jesu waseNazaretha. Hallelujah. Ngizokwazi nami ukumdla. Hallelujah. Ngoba akekho omunye umuntu mama Mbise oyokhulumela uNkulunkulu mama Zulu ngaphandle kwethu ndodakazi egameni likaJesu. Amen. Ingakho ngiyathemba ke lapho. Ngicula
Awuvumele Mamzulu. Mama mndise egameni kaJesu bazalwane bengicela ukukhulumela uNkulunkulu ukukhulumela uNkulunkulu hayi amposa egameni lenkosi lesingabakhulumela bonke abantu nezinto zethu singangitshela zona sinazo zinhle bekuningi singangitshela kona kuningi bazalwane okwamanje nje kungihlupha engangitshela kona isigcoko lesizobulisa amasiko ngiyangihlupha nje nalokho benginanixoxela kodwa nje ngiyambonga uNkulunkulu haleluya ngiyabonga worship team egameni kaJesu waseNazaretha ngiyabonga bazalwane makabonga uNkulunkulu sinibonga kuyisikhathi uNkulunkulu sinibonge noma isikhathi singavumi bengicela ukubingelela egameni kaJesu waseNazaretha angiphakamisa uJesu ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane kancane nje ngakayezwini lenkosi ngiyamuzwa umama uyalwa umama umndise umama uNdlovu mayikhuluma uthi umngani wami lo bazalwane sakhulela khona la emzini waseZiyoni sahlukana waya kulaba bazalwane abangagcoki kodwa into engiyithandayo ukuthi asihlukane uma ngabe siya kuNkulunkulu ngiyambonga nje uNkulunkulu ngalokho ngiyabonga mama mndise egameni lenkosi bazalwane ntambama nami kuthiwe angizokhulumela uNkulunkulu ngibingelela abangcwele bonke ningahlala phansi ma ngiyabonga ngibingelela abangcwele bonke endlini kaNkulunkulu ngokukhethekile ngibingelela my bishop ubaba Masango engiseva under yena ebandla laseJerusalem ngibonga ubosho umthetho wakhe ngibonga ukuthi ngosho umthetho wobaba futhi ngabophela ngiyabonga Jesus ngiyabonga nje kakhulu egameni laJesu waseNazaretha ngibingelela my elders egameni lenkosi
indlu kaNkulunkulu ke ayihambi ingenazo insika noma ababonisi okungabantu abadala nasekhaya mangabe uyaphila awubazi abantu abadala usenkingeni abanikazi ke bempilo ababonisi lapho nenkosi nje uKing uZwelithini manje semngena undodana wakhe nawonke amakhosi angababonisa ukuzinsika bingelela ubuholi bonke obesaba uNkulunkulu sizenzile izinto endleleni akubanga lula bazalwane siqoqa ubufakazi maMathulu ubufakazi ke mawuzokhonza uNkulunkulu engazi ukuthi ungahlangana nama-challenges uqoqa ubufakazi ungazenyazi nawe kwenze kahle wafika sizokutshela ukuthi ubude bendlela akuhambeki lula mntana sekhaya sihamba siqoqa ubufakazi zonke izinto ezikwehlelayo uqoqa ubufakazi ukuthi umbonile uNkulunkulu ehamba nawe umbonile uNkulunkulu ezama kushiya endleleni ngoba zikhona izinto ezenza abanye bangasamkhonzi uNkulunkulu namhlanje kusenokwenzeka wandlule iy'mene ezazinzima kodwa wakubona ukuthi ukhonza uNkulunkulu akukufanele ngizosho namhlanje ntamba benduduza ukuthi mntana sekhaya kusakhonzeka uNkulunkulu usakhonzwa uNkulunkulu akaze asibalele izolo lethu uNkulunkulu ufuna bonke abantu basindiswe babazi ukukhona bakhe kwenze kahle mina ngibandaba ukuthi uthole kuphi noma wabhudulisa uzakangaka noma ngabe wake wabasifele wadayisa ngomzimba ufakazi lobo namhlanje la ukhona uqoqa ubufakazi angisiya kubuholi ohlulela abantu ngoba ubuholi othi mhla ekholwa ezwa ngenkolo abengcwele ngcwele engazi ukuthi uvele wasuka wabangcwele ngcwele wagcoka ikhasiyoka mina ngikhulumela ubuholi odlule ey'ntweni khulumela ubuholi ongekho judgmental khulumela ubuholi othi uma usuka ekhaya uthi ngiyaqabanga mangabona uLady Bishop ngizolunga ngiyaqabanga ukuthi mangabona uLady Bishop khona ngizosizela kuko ngiyaqabanga ukuthi mangike ngakhuluma noLady Bishop noma ngimbone nje uLady Bishop bese ngiyasizeka ngizosho kuwe mntana sekhaya ukuthi namhlanje ufikile kwenzekile konke empilweni yakho ungayisoli sami endleleni kampilo sami endleleni kwenzeka noma ngabe yini sami endleleni impilo iyisigaba kwashabotsotsi kodwa sizame ngamandla onke ukubuyela endleleni kukhona abaye bahluleka ukubuyela endleleni kaNkulunkulu babanjwa izinto kukhona abasaboshiwe namanje abaholwe hostage usathane abangakhona ukudlula kukhona namanje abasazokubalela izolo lakho yazi mntana sekhaya ukuthi basetshenziswe usathane bekuright izolo asekho izolo thina sihamba siya phambili sala nezolo lami ngiyosala ubona samtshela ngenze kuhlela ndodakazi ubathe batha akulungi khona noNkulunkulu akubekela don't give up don't give up endleleni siyahamba sihamba sishayisa sifunda ngamaphutha futhi ubani wena ongenalo iphutha ubani ongcwele ubani ongaphakamisa isandla athi mina ngcwele sonke sidlule emaphutheni no one is perfect ungalinge ulalelo usathane kuhlebela athi wena uyisithutha athi wena uyakhumbula ukuthi wake wenza ngasese athi wena uyakhumbula ungamlalela mntana sekhaya izolo bekuyizolo siyaqhubeka nempilo siqhubeka sihamba noJesu angasibalela izolo lethu bayeke bakhulume let them talk futhi iza ngoku-advise angeke lishwayele lelizwe engizolifuna ngizongena nje kancane ngiyamotivate ekhaya lethu funa ukuqala nge-motivation yiyo le ngikulethela ngizokulapha umphefumulo
uzothi makufundiswa kaNkulunkulu ube wena healed emoyeni wakho. Lalela mntana sekhaya, ngizokutshela ukuthi namhlanje wonke umuntu ojaja wena shame isono ngaye, wena undlulile wena. Bheka wena la ukhona, look at yourself. Sibheke bazalwane, sitshele wena ukuthi uyazithanda. Tell yourself now, tell yourself ngiyazithanda mina, I'm very important. Tell yourself, sitshele bamasana you are very important. Dala ngokutshela bamasana, awusitshele bamasana bishop. Tell yourself kenyana tell yourself ukuthi uyazithanda. Sitshele before uyothanda ngabantu. Abantu abaningi bathi awusimali man. Awunuki kamnandi man. Man awusimali man. Awusimali wena. Awusiya negolide. Awusiya negayimane. Negolide senthumile efashinini. Sewungena iplatinum nama-diamond. Awusimali man. What is your problem? Othi uJesu umthandile wangifela esiphambanweni ngoba uthandile. Jesu umthandile. uJesu yena yedwa othanda bakhe. Ngizosho ukuthi wenze kahle, wafika entambama, ufunda kahle uyongifundela. Elami lokugcina engifuna ukukushiya nalo ngokuphuma la, ngiyambonga uNkulunkulu ngoba abanye bangamangala ukuthi ibandla leli siphethe liphi la ekhaya lethu. Asahambi nebandla lethu, ngihamba nje nami bangigosha khona nami ngalalela ukuthi uNkulunkulu ungibizela kuphi. Sihamba sodwa. Ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane, ozofunda kahle sizoya ezweni, ofunda kahle angifundele incwadi ngokaJohn 11 ukuvuka kwaLazaro nokufa kwakhe. NgokukaJohn 11 ufunda kahle uzokutholela iBhayibheli akisuya ngifuna. Inhloso yami ngalokufunda le ncwadi ngifuna wazi ukuthi kukhona ukuvuka kwabafileyo. Inkinga uyavukelaphi? Inkinga uyaphila qala manje noma izulu libona ufile manje. Lalela mntana sekhaya, zenzela umusentambama wokuthi nanoma wawuya enkonzweni ungakazwa kahle ngoJesu. Lalela sikhonza indoda yamadoda, siphethe ibuldoza yasezulwini, siphethe indoda efohlayo. Ifohla nathi nanoma ngabe kuthiwa kusafohleki, kodwa siyibona ifohla nathi. Angikaze mina ngimbone okaJehova encothiwe. Manje ngizosho ntambama ukuthi mntana sekhaya, inhloso yami ngale ncwadi, no one is perfect. Noma bangathi sobole kangakanani, let them talk. Noma bangathi wenze, noma ngakhuluma your pastor, your senior pastor, your bishop, miyekela khuluma, miyekela mntana sekhaya, just keep quiet. Ukhuluma into angayazi. Lalela uyafunda naye akaqoqa uqolele. Just uqolele. No one is perfect. Akasambeni isotho incwadi, ngazi noma ngimtholile ozongifundela kahle ngiyela. Noma ukhona mamkhuzane. Mamkhuzane siyoqala sifunde nje isihloko ebese siyofunda ku verse 24. Siyofunda ku verse 24, sichinje sithi verse 38 until verse 44. uLazaro uyashona, uyafa, uyagula, uyafa. Kodwa abodadewabo uLazaro bayaya kuJesu, uLazaro saphila. Bayofuna uJesu, bayamtshela ukuthi Jesu, umhlobo wakho uLazaro lo omthandayo akaphilile. Ngenhloso yabo yokuya kuJesu baya nethemba elokuthi bayazi ukuthi uma bengabiza uJesu kusenokwenzeka uLazaro asinde. Lalela mntana sekhaya, uJesu akasuki ngaleso sikhathi ahambe nabekhaya la uLazaro egula khona. Lalela uJesu ufuna ukuveza amandla
Semane insuku bambekile uLazaro ngiyakutshela mntana sekhaya nabo basenathemba bayasho nokuthi la khona useyanuka nokunuka insuku zine bemngcwabile okusho ukuthi ku-off yonke into. Themba lisekho. BekuJesu mayefika lindi kandoni ngihloniphile. My sister egameni kaJesu mama Mlangeni ngihloniphile ngiyathemba uzwile namhlanje sekhaya bathi ungasasho ukuthi ubaba Mlangeni ngoba mina njalo ngithi baba Mlangeni wena uthi nathi. Mina ngithi baba Mlangeni wena uthi nathi. Ngiyathemba uzwile uBishop. Lalela ufuna ukuletha amandla uJesu kaNkulunkulu. uJesu mayifuna ukuletha amandla kaNkulunkulu no uthi uJesu uma efika la uLazaro ebeke khona into engithanda kuJesu uletha ithemba elokuthi abavula ithuna. Haleluya. Njengoba wena ucabanga ukuthi ubonile nje usethuneni noma kusha abantu. Njengoba wena usicabanga ukuthi lalela uJesu wamvusa uLazaro kanjalo nathi uma sifa sikholwa noma umzimba wethu ubulawa izinto esihlangabezana nazo emhlabeni ngoJesu siyovuka nangesu laNkulunkulu asibone sinyathela ngamandla asibone sinyathela ngenkani kanti thina simbethe igazi lasezulwini thina sihamba noJesu sihamba nendoda engagqibeki sihamba nendoda engafihleki sihamba nebuldoza sezulwini sihamba namafohla siphethe isihlangu sasezulwini siphethe amandla okada kwezulwini. Lalela mntana sekhaya kusona kwenze uyitshela ukuthi uhamba wedwa uzokutshela ukuthi ithemba seceleni kwakho okubuJesu ongaza kushiya bazokushiya bonke abantu bazoqhuba bashona mayini kodwa yena mawubuyela kuye uzilahla uyakuphakamisa zokuphakamisa namambona obangiphakamisa mina uJesu mina ngilakhona ngaphakamiswa inkosi angisaphakamiswa abantu mina ngaphakamiswa uJesu nabazalwane angifuni nje nomuntu othi wabangiphakamisa hayi phakamisela uJesu ngokulalela uNkulunkulu mina ngaphakama abazalwane ngaphakama abantu bathi right off ngaphakama abantu bangibona ngasakufanele ukuyikhonza inkosi kodwa ngizokutshela mntana sekhaya ukuthi ngaphakama mina ngazoba uLady Bishop kanti uNkulunkulu ngilungisela indlela liza ngikutshele mawuhamba uye emfuleni kwenzela umzekelo imbokodo zonke ezinhle zitholakala emfuleni. Why? It's because umfula uma uthwele imvula zina amatshe wonke ayashayiseka ngapha nangapha aduduka ngamanzi bese phuma imbokodo ezinhle. Yonke into obhekana nayo empilweni fanele ushayiseke uzokwazi ukuthi wakheke uzokwazi ukuqina uzokwazi ukuthi ube lo muntu ozoba uyena kusasa. Njengoba uyigwala kangaka kuvele iy'nkinga uvele wena umemeza ngifuna ukukuqinisa namhlanje noma yini ekuvukelayo uyakheka wena ufunda mamkhosana. Hallelujah. Verse 24. Sithi ukuvusa kukaLazarus. Verse 24. uMartha wathi kuye ngiyazi ukuthi uyakuvuka ekuvukeni ngosuku lokugcina. Amen. Hallelujah. Qhubeka nayo. uJesu wathi kuye mina ngingukuvuka nokuphila okholwa yimi noma efa ophila. Mina ngikuvuka nokuphila okholwa yimi noma efa wophila. Akunikeza ukuthi usesela ufanele ukuthi kulonde ukukholwa. Ngoba noma ufa ufe ulonde ukukholwa uzophila uzovuka. Lithi iBhayibheli uJesu uzobuya lilanda ibandla lakhe elamvuma emhlabeni. Lithi iBhayibheli bonke abakholwayo kuleso sikhathi nabefe bekholwa bayomhlangabeza emkhathini wezulu. Lithi iBhayibheli bayokhazimiswa bafane naye. Manje ngizokutshela ukuthi ukukholwa kuyilondwa. Ukukholwa kulonda ukulonda noma sowuzwa ukuthi akusameki kodwa ulonda ukukholwa usathana ufika ney'nkinga ube ngenkani ngoba sima sidzimelele sibambelele nangenkani sizwa ukuthi hayi akusameki kodwa ngenkinga yokuthi siyakholwa
Siyadzimelela. Ngindebele bazana. Siyadzimelela. Siyakakarela. Sibona ukuthi akusabambeki kodwa sibambe. Sibe nekani ngoba sifuna ukulonda ukholo. Yalona. Njengoba ngicabanga ukuthi mhlawumbe uJesu yonke into izihamba lona. Yazikhohlisa usathana kanandaba nabantu bonke abasezweni uze kuwe wena uthi uyakholwa. Usathane angeke angene ngale ndlela nimcabanga ngayo. Usathane siyacabanga sonke umnyama mubu nezimpondo uphela ungena kubantu. Funda mama. Verse 26. Nalowo ophila akholwe yimi ngasoze afa naphakade. Uyakholwa yilokho na? Uyambuza uDadobolaza ukuthi naloyo okholwa yini kasoze afa. Yophila. Yakholwa yona. Uyakholwa na yilokho? Akushoyo. Sebalambile omama funda. 27 wathi kuye, yebo Nkosi, ngiyakholwa ukuthi wena unguKristu, indodana kaNkulunkulu, obeza kuza ezweni. Ngoba uJesu uvela ezulwini. Iagenda ngelilanga. uJesu uvela ezulwini. Isu laqala ezulwini. uNkulunkulu uJesu liveza ukuthi iBhayibheli wayengulizwi esezulwini. EkuNkulunkulu enobuNkulunkulu futhi. Kodwa ngasiyo uNkulunkulu. uJesu uvela kuzolamlela mina nawe emhlabeni akakhethanga balala umuntu. Ingabuza iziyoni zithi asangalikhethi balala umuntu. Wenza wazosifela sonke ukuthi loyo naloyo okholwa kuyangabhubhi abe nokuphila okuphila. Senawenze kuhleli la izulu bonfile. Lokho ngakholwa ngegameni lendodana. Njengoba ubhala ngokuhlanganisa nje. Njengoba nabathi amakholwa ayasukuma wena uthi namhlanje ngizizwa ukusuma ngathi ngahlala phansi. Bathi amakholwa ayathandaza namhlanje ngizizwa uthandaza ngathi ngathula nje. Ndodana. La ikholwa nasikhethi. La ikholwa nisilalela izwi kaNkulunkulu ukuthi lithi bonke abakholwayo inkosi uJesu bafanele ukuthi bahambe kanjani. La ikholweni kunezinto esayilahlayo mhla siza uJesu nenkani sayiyeka nokufela sabiyeka sayeka konke nophuzo wedaya saluyeka sayeka zonke izinto lokusola abantu noba judgmentally nempi sayeka konke nethi ngenxa yokukholwa. Ngasibona ngathi zithutha manje asandaba nawe futhi wena sisaba uNkulunkulu thina sisaba lo ngabonwayo kulisole ngibone ejuleni. Funda 28 eseshilo lokho wamuka wabiza uMaria udade wabo ngasese wathi umfundisi ukhona uyakubiza. esekushilo lokho kulo uyabiza udade wabo ngasese uthi umfundisi ukhona uyabiza umfundisi uJesu bayabizana manje. Uyayenza njani? Uyabiza. Ngiyamthanda uJesu ngoba uJesu usinikeza ivangelo ukuthi uyayikhathela la asikubambi ngenkani namdlovu. La ubanjane uyazikhethela. Yebo. Nathi sino bishop sishonthanda wenza thando sisayokhonza uNkulunkulu. Wathi ngicela ukubuza nakusasa siyangena sathi wathi ngeke khona usonta kabili satsala ndodakazi. Funda 29 yena ke ebuza lokho wasuka masinyane waya kuye. Funda nje. Kepha uJesu wayengakafiki emzini kodwa wayesekuleyo ndawo uMatha amhlangabeza kuyo. Ake uyofunda u38. 38 ngakho uJesu ebubula futhi phakathi kwakhe wafika ethuneni lali ngumhume wakukhona itshe phezukwawo. Wathi uJesu susani itshe. uMatha udade wabo ofileyo wathi kuye Nkosi usenuka ngokuba sesizine izinsuku. Uyamuzwa uthana Themba? Uthi Nkosi sekayanuka ngoba sezizini izinsuku.
namakunuto onawo ucabanga ukuthi awufanele kuyikhonza inkosi senethuba woza funda 40 uJesu wathi kuye angishongo yini kuwe ukuthi uma ukholwa uza kubona inkazimulo kaNkulunkulu na qhubeka balisusa ke itshe yepha uJesu waphakamisa amehlo wathi Baba ngiyakubonga ngokuba ungizwile Jesus funda bengazi mina ukuthi ungizwa njalo kodwa ngenxa yesixuku esingiphahlileyo ngishilo lokho ukuze bakholwe ukuthi nguwena ongithumileyo hey Nkosi funda esekhulume lokho wamemeza ngezwi elikhulu wathi Lazarus phuma waphuma ofileyo eboshwe izinyawo nezandla ngezindwangu ubuso bakhe bungoziwe ngeduku uJesu wathi kubo mthukululeni nimiyeke ahambe thank you uboshiwe mathina umuntu ongasekho abantu bembophile uJesu uyala ukuthi uLazarus akavuke umevuka uboshiwe uthi uJesu mthululeni okusho ukuthi kufanele ukuthi aqaqeke abamqaqe lalela mntana sekhaya ngizoqaqa entambama woza ngizokuthulula woza uzothulula kuJesu lalela mntana sekhaya lethuba woza sikuthulule woza sizokulamlela kizo zonke izinto eziqakile nezibophile esikwenza ubona ngathi akufanele ukukhonza inkosi lalela mntana sekhaya sengavuka manoza manje woza kusangeneka woza nami ngiloya mama owezwa khulunywa ngoJesu wathola intuba wangena bathi bayavala kodwa nami ngathi ngizwile ngoJesu manje ngizoshona kuwe ngephansi sizokuthulula sithulula ukholwa thina sithulula ngoba siyazi ukuthi njengoba ukholwa kusenokwenzeka kunezinto futhi osabambelele ukuze sisambambile empilweni yakho woza manoza siqaqe woza sikuthululuke ekhaya lethu sinayi one on one lawo khona khuluma kuleli bishop umtshela uxakeka kwakho konke uze mntana sekhaya sizokuthulula thina Jesus nanoma yini oyibona ikubophile noma ibopha impilo yakho ngizokutshela uJesu yena yedwa ozothulula wena labaleli bishop wabantu bakhuluma kangaka basebenzisa igama lenkosi sebenzisa igama likaJesu igama likaJesu sithulula ngalabantu asinalo elinye igama sinikeziwe ngaphansi kwezulu ukuthi sisindise ngalo noma silamulele ngalo abantu siphethe igama likaJesu ngizosho mntana sekhaya nawe lapho phansi nawe mama ekhaya ukuthi lelo khaya ubambeke kangakanani ucawe yini kulelo khaya ngizosho ukuthi thatha uJesu ngena kulelo khaya noJesu uJesu uzokuthulula uJesu uzokulamulela uJesu umlamulele ashi noma isikhathi sikhona noma isikhathi singakube ufunda ukuthi mawubambeke esimeni uthi Nkosi uzule nami uthi ngiyakuthemba simakade bathi wabubula uthini lalela noJesu wabubula wabheka esulwini waba uyise njengoba ucabanga ukuthi usukamende njengoba ucabanga ukuthi unamandla njengoba uthi uRambo lalela mntana sekhaya zonke izinto munye umuntu ayasithwalela uJesu abantu angeke basithwalele namadlozi ethu angeke zathwale uJesu kuphela Jesus was amam duduza sothulula masikadala sizokhuleka asikhuleka ngaplalelo seceleni sosukuma sonke manje awusizana sokhuleka ngokukhulu lona noyakhulekela into embambile lona noyakhulekela into emchakile kunezinto ezisibambe ngamawashini ngasese esisakuyitshela abantu ngoba sibona ngathi zingamahlazo ngoba sibona ngathi akufanele ngasizikhulume abantu basithatha kanjani wazasutshela uJesu woza
Uzothola sikhulunywa ema-radio njengoba ngishumayela kangaka. Ngenza ngathi umzekelo. Asisumeni sonke. Ngiyabonga mama, sizosuka. Uzohlabelela mama uMndisi. Noma Mzulu. Nethi basihlabelele kahle. Basinika umhlabelo ozosisa kuNkulunkulu. Sonke manje. Sonke siya kuNkulunkulu. Ungamnaba seceleni. Makuthi khala manje. Ngoba nenyembezi sikaze usikhulumela ngoNkulunkulu uthi uyathandaza sibambe inyembezi ungazi yothini inyembezi zodwa nazo siyalithanza usizo uNkulunkulu. Inyembezi khala. uNkulunkulu uhlubala. Mtshele khala manikhala. Inyembezi yakusho ubuhlungu bethu masikhala sisuke sisho ubuhlungu bethu bonke. uNkulunkulu wansi isikhala uyabona ubuhlungu. Inyembezi yasikhulumela uNkulunkulu. uNkulunkulu anenze kahle sihlabeleleni bazalwane. Sibuyele kuNkulunkulu sikwazi ukuthandaza. Khosia. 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 Kosia.
Abaphumelelile egameni lenkosi inkonzo yethu iyaphela la basilungisele ukudla uNkulunkulu enze kahle amen. uNkulunkulu phezulu kuwo bonke udala weinsuku ngqongqosho phezulu the Prince of Peace the King of Kings siyabonga uNkulunkulu namandla wonke inkonzo ebekudala silindele losuku sibonga ukuthi Jehova usithwalile waze kwaba lapha noma bezikhona ivunguvungu Nkosi kepha wena ungumanqoba siyabonga Jehova inkonzo esazi ukuthi uNkulunkulu noma sibuyele emakhaya yohlala enhlizweni zethu sibonga Jehova abomama abobaba insizwa intombi eziye zaphumelela ukufika kuleli khaya ithi sibusiso sika Jehova masihlale phezulu kwawo namakhaya abo uNkulunkulu namandla uhambe nabo balondoloze bafike emakhaya bephephile siyabonga uNkulunkulu namandla ukusithwala sibonga Jehova ikhaya lethu lokuthula siyathemba ukuthi Jehova uyokugijima nathi uyokusithola endleleni uNkulunkulu namandla wonke siphinde sihlangane Jehova kwenye inkonzo Nkosi esazohlelwa sibonga igama lakhe elihle igama lakhe eliphezulu phinde ubusise nokudla Nkosi esazokudla nezandla ezikwenzile siyabonga mnini mandla wonke amen.